Ubukuphi la bafana bami hloko bengidubula? Ari ndethe mfethu. Kodwa uMxolisi noNjomane benze njengalungu. Ndethe mfethu. Nesiqiniseko sokuthi bona badaluna kanye. Kanti ngiyahlanya nina mfethu isipikiri ekhanda mfethu. Buka mfethu, buka, buka. Buka mfethu, buka. Bayingozi mfethu labafana mfethu uMxolisi noNjomane mfethu bayingozi. Mfethu ungabathandi kancane labafana bami hloko mfethu. Banungele igazi mfethu labafana bami hloko ngoba ningalingi ubathathe kancane. Manje Ntwana yami. Xolisi yami right. Ngiyaphila. Ah, kamba kahle ntwana. Phathele no. Ah, ntwana ngiyabonga lollipop. Nawe uyazi nawe uyazi nawe kuhamba kanjeni esikoleni? Yebo ntwana ku-hectic kancane but kuyazameka. Grade 11 nama-challenges awo ntwana ngifuna ukungasho. Kuyazameka ntwana. And kuhamba kanjani empilweni busy ngani? Ah, hayi yami mina ngiyahustla one way ntwana yami awukho kuthini. Base ngidayisa lapha e-tech shop awukho kuthini. Cha, usunanemoto cha susebenzile. Yinhle imoto yakho ntwana. Ngiyayibongela. Yonke into enginayo akuvelanga kwaba lula. Amfana ngashishizile kakhulu mfethu empilweni. Isikhathi kuqeda ukuhamba mama emhlabeni. Amfana ngashishizile. Ncesi ntwana ngiyaxolisa. Labafana basukela abantu aba-wrong. Bazawukhomba uma usunotshwala. Labafana ngiyababona bazelelwa amanqa. Khala sethu icasulo kamanje. Labafana bazobona. Mfana wami, ngifuna ukuphithizela umashi wonke la. Isinqanqawu sonke mfethu ubuye nabo bephila labafana. Ngifuna ukubakhombisa amabele enyoka. Nakanye ngicela ungashayisani. Ndoda engumfethu. Phezu kwabo nangempela. Ingakho kubalulekile ukuthi u-appreciate bonke abantu abaseduze kwakho. Ubabonge phinde futhi ubathande. Manje nje awucabangi nje ukuthi uhambe e-university uqedele iy'fundo zakho. Ngizoya kanjani bani e-university ngenawo matric? Kodwa Mxolisi imfundo ayikhuleli. Usangabuyela esikoleni ufeze amaphupho akho. Yabona ntwana mfethu, impumelelo lele la ezandleni zakho. Ngoba uyaba nemali ungafundile. Bonke mfethu abantu abafundile abanama-degree abo bahlezi nabo emakhaya ngoba imisebenzi ayikho la e-South Africa. Tholakala. Uqinisile ntwana, iy'ngane ey'ningi noma ifisa ukuyongena emayunivesithi. Inkinga ilo 30% pass rate ubulala isizwe sakithi ntwana. Kodwa wena ntwana ngiyakuthemba. Uzophasa kahle. Ngeke ngibe siphoxo ntwana yami, ubhuti wami esesebenze kangaka. Efundela ubudokotela bakhe ongomeni. Hey. Ayi cha imbewu yala ekhaya ayimhlophe. Nxolisa awukahle. Umgcina nini umngane wami Thembelihle? Ngamgcina ensukwini ey'dlule. Ngathi ngizama ukukhuluma naye kwanhla ngasibuka nomoya. Ngithi ngizama ukuxolisa ngokumbeka isandla. Awumxolisi. No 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 intombazane ayibekwe isandla uqeda nya uthando. Umenza azizwe angakhululekile eme nawe. Mnike isikhathi acabangisise kahle ngawe naye. Ngiyazi. Futhi ngiyabonga. Ngiyazi ntwana yami. Ngiyamthanda uThembelihle. Ngiyathembisa ngeke kuphinde kwenzeke. Ngiyakuzwa ntwana. Ntwana yami, that's what friends are for. They support each other. Friends forever. Friends forever. Eyohlala iyohlala kufezela. Eyofa iyofela umfazi. Lokho igazi la kamasho. Ngiyambona lefana uMxolisi. Utshela ukuthi ungaphezu komthetho wena. Sidaluna kanye kulabafana ababili. Usiphamandla noSijojo. Sibamashisa kwelesithathu. Sibabambe bephusha idakamizwa kule territory yethu. Sabamashisa kwelesithathu. Zenzo mfana wami, ngifuna wenze izinto zenzeke. Spikiri, ngifuna ushayele isipili sokugcina manje. Nongolo zomnyama. Sifikile Quantum. Mina ngizohamba ngemoto encane. Ngihamba nganayo imoto encane mina. Ufafayo manje. Sho Njomane. Hayibo. Alright ngiza manje, ngiza manje. Ungasuki lapho. Ngizokubona ntwana yami mfethu nje. Ngizokubona, ngizokufonela, okay? Ngizokufonela. Phakathi. Phakathi. Eh, phakathi. Eh, phakathi. Madoda, nanithi kuyoba njani? Yabona ubuhlungu naningizwisa bona. Nami ngifuna ukunizwisa bona-ke manje, mfethu. Mfethu, saxolisa-ke, mfethu, saxolisa. Ayikho, bafethu, into enixolisayo, bafethu. Mina ngathi ngixolisa mina, nina nanenzani nina? Nanenzani? Saxolisa, Nanenzani mina? saxolisa, bro wami, mfethu. Nanenzani kumina? Angithi niyakhumbula? Apha noma lokhu sitshela, mfethu, mfethu, akenza kubonayo lokhu. Mfethu, akenza kubonayo. Asiwabonayo manje, awabona. Manje Kubonayo ke, mfethu. Ngifuna ukwenza-ke Enza nami lokhu kubonayo, mfethu. enenza, abafana bami. Ngeke nilokhu nikhuluma ini? Ngeke nilokhu nikhuluma, madoda. Hawu. Ufuna senze njani ke, bro? Ngifuna sithi hlala phansi wena. Imoto iyaphuma. Niphume. Phuma. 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 Phuma baba. Manje Kubonayo ke, mfethu. ngifuna ukwenza-ke Enza nami kubonayo, lokhu mfethu. enenza, abafana bami. Ngeke nilokhu nikhuluma ini? Ngeke nilokhu nikhuluma, madoda. Hawu. Ufuna senze njani? Hambe imoto. Sobona. Yabo ngoba ihambe imoto. Oh, mfethu. Phansi. Sobona. Mfethu, Ayizobona. Sobona. Saxolisa, Sobona. Saxolisa, mfethu. Sobona. Saxolisa. Hey. Ungayenzi loo nto, mfethu. Angifuni ukubona lona. Saxolisa, mfethu. Angifuni ukubona lona. Saxolisa, bro. Angifuni ukubona lona. Hey. Saxolisa, mfethu. Thula wena. Thula. Awuhlulwa yilutho, uMoya Oyingcwele, uNkulunkulu, kodwa ngiyazi ukuthi ngegama lakho, uNkulunkulu, ngehlulwe yilutho. Wena ungakwazi ukunqoba, uNkulunkulu, umdali wezulu nomhlaba. Baba, siyacela, uNkulunkulu, konke engikubonile, uNkulunkulu, kovinjwa uwena, uNkulunkulu. Sikuthembile, Moya Oyingcwele, ngenelela, Baba, ngenelela, Nkosi yami. Siyacela, uNkulunkulu, siyacela ungenelele esimeni esikanje nasi sihlaselwe ife elimnyama, uNkulunkulu. Siyazi, uNkulunkulu, awuhlulwe yilutho, sithembe wena-ke, Moya Oyingcwele, singenelela, uNkulunkulu. Ndiboshwe ngegazi. Hey, ima wena, ima la, ima la, ima la. Hey, hamba. Izibopho neziyalo ngumhlahlandlela walandela esibuza kwabaphambili nabaphambili bebesitshela ukuba kungesokubona phambili. Phambili-ke mawungabhekanga uhlangana nezibilasutha phambili kuhole mbalamunye imhlophe. Abalalela lezo ziyalo bese bezibophezela ubuhlakani buyabambatha. Inkungu elimnyama liyadeda, inqama soze yahlehla ngoba amandla soze aphela. Abangazilalelanga iziyalo, abangazibophezelanga, ubabona ngombala. Ucila usisaya endukwini, inqama iyahlehla, umvundla unqande phambili, sigijima phezu kwawo amahlongandlebe. Abasisaya indiva iziyalo, umhlaba uyabashaya, basigwaze ngowabo. Bayafisa ithuba lokulungisa, sebelandela iziyalo nezibopho kubike ngoba suke sekukhalile icilongo, isinemuva kukhola izagila, izibopho neziyalo. Xolisi. Xolisi. Oh. Xolisi. Xolisi. Zizani. Oh. Izibopho neziyalo, izibopho neziyalo, ndiboshwe ngegazi, ndiboshwe ngegazi. Manje baba, usho le ndaba yami nawe usuzoyishaya indiva njengathi akaze kwenzeke lutho. Wafika kimi wathi angikukhuleliswe ngoba naku umngane wami engazali. Nami kubalulekile ukuyivikela uma ngabe wenza ucansi nomuntu omthandayo. Usebenzise i-protection ngoba akuwona wonke umuntu onegazi elihlanzekile. Madoda, umuntu wami awuze kuhle kanje mina.